nje ngeke ngahamba yabo uma ufika eMaromeni Yes. and then uyangena kule khona nje straight eMaromeni kuleyo hambo nyana le ekhoneni nanti isonto eMaromeni la kuphela khona uqhamuka eBaby Eye nanku lo mgwaqo lo ngenayo lokuzana yini sokusi difficult mfethu ukulungisa Stefan naleyo ngiqhunyelwe yithaya ngalinyalela intshebe emotweni so ngifuna ukuzama ukucheck ukuthi as ukhansela anibe nisayibona into emgwaqo exifana naleyo because leya train it's been years and iyabonakala ukuthi inkinga and imoto eziningi mhlambe ugcina sekwenze lento ke wakhuluma ngayo eqaleni ukuthi ikhumba isafuna ukulekelela abantu yini sokusi difficult ukulungisa into esimple njengaleya Ukhansela izinto azireportayo zonke lezo ziyafikela kuthina. Sidlulise kunomnyango wakwa infrastructure. okay Uyabona kunane lo ndawo eyishoyo uyificisha ifane nangale ebumnandini uma ngabe uqhamuka ngase church. Yes. Lezo ndawo ezinjalo indawo lezi ezilimazile kade kunekhukhula eziningi kakhulu kodwa njengamanje sikufakile ke nathi ngaphansi kohlelo lwangaphakathi kwaMasipala ukuthi yonke leyo mgwaqo enjalo eyalimala ngalezi khathi lezi lo vuvukele mawunyuke echeshi indawo ngawamande lapha besisalindileke njengamanje ukuthi kuqale uhlelo olusha lwesabelo zimali ukuze kukwazi ukuthi zonke ke lo mgwaqo enjalo besike ibesiyitiyele ikwazi ukuthi ilungiswe ibuyele esimeni because ngiworried ukuthi khona izinto ezistandard slow usinawe la umgwaqo oyemathuneni suka la ngako B5 usufika lapha ngako Mankomo lapha lokhuzana imgwaqo usuze why uzocrema ama pothole njengoba usuku uhamba ku R617 uzucreme nje ukuthi uma uya ku one room nayibona macheta lesitha uma uya ku one room kushoniwe sishonela siyemangcwabeni one room lapha uzofica lelo xhaphozi lelo elenzeka emgwaqeni lo mgwaqo uvukele angene kuma uzongena ngakulo mgwaqo wakini ngijabulisa amnandi ngoba ikhona usiyakubonga khansela lenkulumo ngayo lezi zinto ezinjalo yini ingenzeka into ezophuma nesolution yini le difficult kuleyanto nje ngicela ungenzele example kuleyanto leya ukuthi sekungaze kucishe kushayisane nezimoto uyaqala uyongena ngasebunandini before church uyangena nalapho futhi seziyakhala ithini uyakhona lapho ke Khuba ngizoyichaza kabini njengoba ngisho ukuthi mina njenganekhansela amathina aseza amakhansela singafisa ukuthi noma yini esuke siyibona errong ngaleso sikhathi silungise kodwa bese kuba ukuthi ke isystem okusetshenzwa ngayo kube iyona ezokunqanda amandla ungakwazi kodwa zonke lezi ndawo ezibala njengoba ngisho ukuthi ubala indawo kuyizona and nathi esihlale siziraise bese kuba ukuthi ke at the end of the day kuye kufuneke ini ibudget ezokwazi ukuthi isebenze lo yinto ukube nje nami njenganokho ngiyakwazi ukuthi ngikhiphe nje la ephaketheni lami ngililanda itha sivale lapha ya ngabe kubalula kakhulu kodwa kwakini bayogcina belitholile odidiyele nakho kini nanku umgwaqo la before one room liyogcina lifini noma kofana nakumina umgaka avenue ukuthi uzwa ngendaba mfowethu Khuba njengoba ngisho nje nabalela ukuthi siyafisa ukuthi ngakuthiwa ngakusasa yonke into seyilungile kodwa yonke lemigwaqo esisalele njengamanje engenali itiyela ikhona kwi-IDP uthini ngale ekhalwa ngayo yokuthi amakhansela nabantu ababodwa baqashwa nabodwa nani abantu ngangiboneka into yofoni kancane ngivele ngizovala ngayo le yakho pastor ke ngichoke amanye ama-comments abanye nje abantu abambalwa just ukuyifuna njalo mfowethu uma uyikhansela ufuna uku-understand nje ukuthi uzohlangabezana nalezo zinto ezinjalo futhi kakhulukazi mase kuya entweni zemsebenzi abantu baningi abantu abangasebenzi amathuba emisebenzi asuke khona aba mancane kakhulu ngisho ungaxovisa amabhasi themba singene khona omunye unyaka I think 2016 2017 umuntu wabuka ukuthi yazi la ukuze wonke umuntu aneliseke akuvele senze lento yokuxovisa amabhasi wawaqovisa amabhasi kwavele kwenzeka inkinga uyezwa lona angixovu wena ngithi ubize oyedwa walapha wabizela lapha stadium ukuchithisa maye baxova lama ewakhipha amabhasi wavele wakhipha abantu abakulayini owodwa uyayizwa lona nama abantu abawumakhelwane ukuxova nje random uyazixovela nje hayi ukuthi uxova nanokuthi mhlawumbe umuntu okwi-ward committee noma nani cha uzixovela nje umuntu naye oze ngamathuba omsebenzi ngoba bekuvunyelene nomphakathi ngisho ngaphume lakhe uyayizwa lona igama noma ipasi lakhe uzokwazi ukuthi angene ngebhadi noma alangaphuma kodwa uthema iwatomula lamagama kwavele kwaphuma nje ulayini owodwa manje kulo layini sekuthiwani ayivele labantu abantu angade waphethe uyayibona manje uplana kanjani ngoba vele wonke umuntu uwafakela